I-artist engilithandayo kupiano uyangistana ya. So uDJ Stock kubona kuyimina umuntu ofanele ukwenza leyo nto wacela mina sisebenza. Sobona semiyami noma kuzosho khona kwi-office ukuthi siyaphi. Siyaphila futhi kanjani? Mina mfowethu nguSminoff ngwagumede endaweni yakwaHlabisa empembeni la ngidabuka khona emakhaya. Ngizalwa uMaZulu, indodakazi kaBabuzulu endaweni yakwaZulu eMahlabathini. Yeah. Nje manje sila eJulisi ku-first scene yethu no DJ Stock sizoshutha music video wengoma ephumile esikhona kuma digital stores lapho engifeature show khona uDJ Stock. So manje uStock ushaya ipiano into phela abantu bazela kuMaskandi. Uyazi ukuthi mangabe kukhona okuvelayo ngale kuMaskandi ngithi bakhona abantu abangale emakhaya futhi abathanda ipiano so siyayihlanganisa lento siyayicollab ukuthi ingene both side ingene kuMaskandi ingene futhi nangapha kumapiano. So uDJ Stock kubona kuyimina umuntu ofanele ukwenza leyo nto wacela mina sisebenza. Mhlambe liphele i-artist noproducer usebenza naye kupiano. I-artist engilithandayo kupiano uyangistana ya. So manje i-music video ingoma yakhe nezinye imali